Uthi yona ithi hhayi ngeke ikhathele ifuna like she wants to come clean ngalento eyenziwa ubaba wakhe. Lo mama izuthini. Lo mfishimfishi ozobuyenza. Emva kwalokho uma usuqedile, ucabanga ukuthi mina nobaba wakho siyawamukela futhi uphinde ubuye kulobukhazikhazi balomuzi emva kwesihlazo ozobususele silenzile kuthini? Ukukhohlakala asehlangene-ke futhi ama-culprits anenye i-meeting shuthi aya-decide ukuthi azokwenzani mayelana nale ndaba yalo mfana lo asebemthathile. Laba abathi uyena owenze lezi zinto siyamthanda. UBheshu yena uthi akabulawe lo muntu lo. Manje laba abanye abafuni. Mizwa-ke manje uBheshu usethini? Uyabona inkinga enkulu la esibhekene nayo ileli khansela enomhobhono ebulala izingane ezincane lidlwengule